Mr. Magic, Kwivuma Breakfast Show. You are good enough. Sizothi kuwena ubalekile zothi kuwena your glory is in your story. Khona ke umbishop Thanda Zulu. Bishop masibele litheni la kwivuma FM. Aw angikubingelele Mr Magic ekseni nabalaleli bonke bomsakazo wethu omuhle onamandla ivuma FM 103 kwivuka breakfast show. Mfethu namhlanje siqhubeka endaweni yethu indaba yezolo your glory is in your story. Abantu abaningi bayibuza imibuzo ukuthi senze njani. Ngiyabona istory sami singishayile. Indaba yami iyangishaya. Iglory ngena kanjani la? Namhlanje Mr Magic ngifuna ukuthi siqale la ekuthani izolo sithe uma sithi your glory is in your story sonke istory esibhalwayo sinezimpawu zakhona zokubhala. Okay. Kube khona ungqi impilo nje kibe ungqi uyibona ukuthi ungqi imina ngempela. Kodwa kusho ukuthi kuphele ngithe izolo uma ubona ungqi kusho ukuthi lokhu kwayizolo sekuphelile kuzawuqala isentence elisha. Sure. And kube khona amakhoma kube khona ama question mark kube khona zonke lezi impawu ezikhona. Namhlanje ngifuna ukuthi ngithi kumlaleli sonke istory esibhalwayo sotobe sine main character sinomlingiso omkhulu. Okusho ukuthi wena estoryn sakho ngumlingiso omkhulu. Bangakhona abanye bonke abantu abakhlebayo abalingisa abancane wena umlingiso omkhulu. I-starring who? Okay. I-starring who? Ngihamba nawe. And uma wena ungase uphele manje kusho ukuthi lesi story sizophela singakapheli. Sure. Ingakho uma udlula eimeni ubone usurvivor kanti wena uyi-main character. So i-main character kayilala. Ikishaye kile ingozi. Ngake ngabuya enye imovie kaVan Damme. Uyabona uVan Damme bebeke bamshaya mfana kithi bamshaye bamqhumise ngamabhomu uthi akaphumanga lapha yana. Basala abanye kodwa umbone eqhamuke esekheleza ngoba uma engabulawa amabhomu kusho ukuthi kuphela indaba yakhe. Ngiyakuzwa. So ke umbhali wendaba ngesikhathi abanye bekhala umbhali wendaba usuke relaxed ngoba wazi ukuthi noma amabhomu angaqhuma manje but it's not the end of the story. Bamshaye ngenhlamvu ubone inhlamvu iphuma ngapha nangapha uthi awaze wafa lo muntu kodwa obhala indaba urelaxile uphuza ikhofi uthi hayi noma inhlamvu zingaphuma ngapha nangapha zimshaye engalweni zimshaye emlenzeni kodwa umbone ekheleza ngoba uyi-starring. So uma starring ke sotobe kusho ukuthi noma ngabe yini enzakalayo lo obhala indaba uhlala relax. Uma izinto ke zenzeka kuwe nodabeni lwakho ungabona ngathi uThixo akaphenduli kanti urelaxile ngoba uthi this is not the end of Mr Magic. This is not the end of umlaleli ekhaya esimeni adlula kusona. Ake ngibuye Mr Magic ngithi kunesophe engangajwayele ukuyibuka leni ibhala ephepheni namhlanje ukuthi baxoshiwe ngazo masazoyibuka. Kodwa khona le ndodo otho umenzi edlala lapha usubusiso. Ukuze ngiqale ngibuke ngayibukiswa unkosikazi uyayithanda so ke ngiyamhlalisa ke nami ngiyamsupport entweni ayithanda. So ke manje le sophe yadlala ngimbukisa ngiyamkhumbula ukuthi wayeboshiwe lamadoda angosile esemshaya egodla ingalo bethi kuphelile ngawe la ejele. Khona istatement asisho esingenza ngikhulume ngokuthi your story is in your glory. Wakhuluma istatement esithi I am not the prison material. Kusho ukuthi noma ngabe ngisejele I am not a prison material. Strong kakhulu. Ningangiphula ingalo kodwa I'm not a prison material. Ningangivalela ningihlukumeze la kodwa I'm not a prison material. So uma ngithi your glory is in your story ngifuna ukuthi umlaleli whatever situation that you are going through kufanele uzazi ukuthi I am starring here. Okusho ukuthi kule situation I'm not the material of that situation. Angisiyona material yalento engifaka kuyona. No matter abakufaka into eyenza umbhali westory sakho a relax wazi into eyodwa ukuthi bangaqhumisa amabhomu bangashanga ama AK bangenza yonke into kodwa you shall not die because you are not the material of that situation. Uma singabuya sotobe siye eBhayibhelini nje singasho sithi uJoseph bamfaka emgodini umgodi wehluleka ukumqeda ngoba wayengeyona imaterial yomgodi. Bamfaka ejele ijele lehluleka ngoba wayengesiyona imaterial yejele. Singakhuluma
ngoDaniel abalungiselwe ingonyama bathi ingonyama seyilanjisiwe zathi uma zimbona zathi lo akadleki because akasiyona imaterial yokudliwa lo oShadrach noAbednego bake babasela umlilo waphinda ngasikhombisa kodwa bathi mabe bafaka umlilo wathi no abanje abadliwa. This is not the material engashiswa yithi akusiyona imaterial le esingayiqeda thina ngomlilo. So uma sithi kumlaleli your glory is in your story emva kwalesi story kune glory yakho ngoba lonke udaba olubhalwayo kuhamba umbona umlingisi engene inkingeni kodwa egcineni simbona esephakanyiswe isandla eseyiwina. Buka umongameli ongasekho upresident Nelson Mandela istory sakhe kwakuyiRobben Island kodwa iglory yakhe kwakuyipresidency. Buka umongameli okhona njengamanje ukuba zabakhona istory wahamba inkantolo kwenza yonke into but at the end of the day kuyihlandla lokuqala babethi ngeke athathe kwakuyistory leso but egcineni simbona esephakamisa isandla eseya eParliament. Istory sakhe simgcinise eParliament. Ngamanye amagama wena oqala istory ngami oqala istory ngomlaleli wenza iphutha ngoba at the end of this story uyangipromote free of charge khona abantu abazongiphakamisa. God bless you. Hamba Nceko. Hamba Bishop. Sengihambile so ngizwe time 4. Khuluma nami Bishop, khuluma nami.